Sanibonani. Ngokuzehlisa ngizothanda ukuxolisa kubalandeli bakaSicebi Dlamini inkosi yamagcokama abaphatheke kabi ngomdwebo wami bathi akusuyena ngiyaxolisa. Njalo ngisuke ngingenzi ngamabomu kumbe ihlaya ngidweba umuntu okungayisuyena esifeni. Ngeke ngidelele njalo ngiyehlala phambi kwabalandeli lemuli yakhe ngenze into engekho. Uxolo eMsinga leMzansi wonke maskandi lamabhinca abalandeli ngiyabona enkundleni zokuxhumana kunzima ngalomdwebo wami engiwenzile ngizozama ukubhekisisa ngiwulungise lapho okonakale khona ngoba iphutha liyalungiseka. Ngisuke lami ngikhala kufana lomculi ovevezela izwi ecula ekhala ngeke sithi kazi ukucula kodwa uyakhala naye kubuhlungu kimi ngithi ngiyokhalisa ngifike sokukhala mina lizizwe lixolisekile lami ngilana ngizizwa ngishayekile uxolo Mzansi eMsinga ngilithanda lonke iphutha njalo liyalungiseka dudu kumdeni ka Dlamini eh ngizothanda njalo ukuthi dudu emdenini kaMchunu eh umfowethu naye oshone eh elodlamini ngengozi yemoto eh nginaso isithombe sakhe engisenzile Nansi isithombe sikaMchunu lale ngokuthula eh dudu emdenini wakoMchunu. Ngiyabonga.